Ukuthula bazalwane, ngiyanibingelela nonke egameni elihle lomfeli wethu uJesu Kristu. Ma-GPC amahle, ma-GPC amahle. uNkulunkulu akasoze asidele ngoba wasifela eCalvary. Uvuka kimi umyalezo engikhuluma ngawo nani bazalwane benkosi emagumeni amane womhlaba, eMpangeni, eMnambethi, eDaveyton, eSoweto. Ngivuka lo mlayezo engizowushiya nami futhi uNkulunkulu azowushiya nami. Ngiyabonga ukungena kuleli thuba lamanje, ukungena ukuthi ngikhulume nani. Kulesikhathi kuvuka kimi lapha uJesu asegezemani, uke wakhuphuka nabafundi bakhe. Abafundi bakhe abashagalolunye, omunye unguJudasi asachezuke kubo, uhamba nabo phansi kwentaba yaseGetsemani, ushiya abafundi abashagalombili, ukhuphuka nabathathu entabeni. Makafika ngaphezulu kwentaba iGetsemani la wasihluphekela khona, ukhuluma ushiya abathathu, uhamba ibangana lokuphosa kwetshe. Makafika khona ukhuluma noBaba, Baba, uma kwenzeka susa lesitsha kimi, kodwa makungenzeki eyami intando, kwenziwe intando yakho. Kubonakala phezulu entabeni eGetsemani wehla ingilozi ezulwini izokumqinisa. Uma semqinisile uyathandaza, ithukuthuku zakhe zifana njengamaqonsi egazi aqonsele emhlabathini. Lo mhlabathi esikuwo namhlanje eGetsemani kwaqonsa amaqonsi egazi angakafiki esiphambanweni. Uma buyela kubafundi bakhe uJohane noJakobe nomunye uthandwa uJesu, ufika balele, ukhuluma nabo amadoda kade awathemba. Hawu madoda, nilele niphumule, khulekani ningangene kulingweni. Kulesikhathi samanje kubiza ubaba, umama, intombozana, indodana ukuthi manje sibuyele kuJehova, sibuyele kuJehova engathi siyaqala. uNkulunkulu ungaphezu kwalesimo esibhekane naso, noma lesimo sinzima, kodwa uNkulunkulu ungaphezu kwaso. Ingakho ngikhuluma nani ma-GPC amahle, ngicela sibuyele kumdali wethu ngoba yena ungaphezu kwezinto zonke. Ngaphandle kwakhe singenze lutho, singasuka sikuye siyephi ngoba amazwi okuphila kuye. Asibuyele kuJehova. Uke wathi lapha encwadini yesiKronike, bazithobe abantu bami ababizwa ngegama lami, ngizokuzwa mina ngisezulwini uma bashiya izono zabo. Uma bezithoba baphenduka ezonweni zabo, ngizokuzwa mina ngisezulwini ngisindise izwe labo. Noma lingadliwa isikhonyana kulesimo esinzima, usasekhona umdali wethu. Kulesimo esinzima uJehova ongaphezu kwalesimo. Noma uSathane asishaye iduma elikhulu ukuthi singahlanganyeli, kodwa uyabekazi ukuthi uma sisihlangene sibiza lo uNkulunkulu esimthembayo, uma sihlangene sibiza lo uNkulunkulu bayawusindiswa abantu. Uvale ama-Good Friday kodwa akamvalanga uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu ungaphezu kwesimo. Ngibonga leli thuba mphathi wehlelo, ngibonga leli thuba onginika lona. Le ncwadi engikhuluma ngayo ilapha ku Luka 22 unumber 39.
ifuthile eGetsemane kule ntambama aseGetsemane lapho anosizi khona uJesu la khona azofika uJuda uSkariyoti sakahamba nabapriest abakhulu azomkhaphela kubo ubanikeze isika sokuthi lo nyamanga uye bebehamba naye insuku eziningi ethempeleni abashumayeza kodwa kulesikhathi samanje bebengasamboni ngoba kade safana nabafundi bakhe uma hleli last night ahleli ku last supper makaceda kudla last supper ukhuphukele eGetsemane. Asikhulekeni ma-GPC ukuthi singangene kulingweni siyazi lesimo esibhekane naso isimo esinzima lesimo esibhekane naso sidabukisa inhliziyo uma inhliziyo idabukile uba nokukhathala ube nobuthongo obungapheli kodwa masivukeni manje uma inkosi yethu isivusa lesimo lesi siyawuphelela eGolgotha ngoba iGolgotha uma bemphakamisa lo Jesu uma bemphakamisa bamshayela ibhigiri siphambano silele phansi kodwa uma bemphakamisa bayamphakamisa ngoba ungaphezulu kwezinto zonke. Cela uNkulunkulu asize bazalwane bonke emakhumini amanomhlaba. Le mpi ayibhekananga nomuntu oyedwa ibhekane nomuntu wonke. Kubiza ukuthi sizidele, kubiza ukuthi sikhuleke ngokweqiniso. Akusafuneka amavesi amaningi kodwa manje kudingeka ukuthi sikhulume noNkulunkulu ngomkhuleko ngoba umkhuleko unamandla. Uma siya kuye omunye nomunye ayekhoneni lakhe, omunye nomunye ayekhoneni lakhe. Uyazi umshaya isibhakela makaseringini uma seshaywa amabokoboko kodwa akalilahleli ithawule kodwa uya ekhoneni lakhe akhulume nomceceshi wakhe. Ozani sibuyele kuJehova. Ozani sibuyele kumdali wezulu nomhlaba. Akekho ofana naye. eGetsemane wasihluphekela uthi umhlabeleli ngikhumbule eGetsemane engihluphekela. Kuyaba njalo namhlanje siyawunqoba ngoba usihluphekele eGetsemane before akhuphukela entabeni yeGolgotha kodwa ukhuphuka kuqala aye eGetsemane. uNkulunkulu onomusa ngibonga leli thuba mphathi wohlelo mfundisi wami Cwabe ngiyabonga unginikeza ithuba engathi sonke singaguqa omunye nomunye ekhoneni lakhe. Khona makhona semhlabeni kodwa ikhona omunye nomunye manje makakhuphukele ekhoneni lakhe ekhoneni lo uNkulunkulu omnikazi wezinto zonke. Ungaphezulu kwale corona, ungaphezulu kwento zonke. Kuyakwendlula ngoba indoda eke yakhuza isiphepho olwandle abafundi bakhe bangena emkhunjini bakhohla ukuthi umnikazi womkhumbi ukhona ulele kodwa isimo ithema sesinzima bamvusa wakhuza ulwandle lathula lathi du. Ngiyabonga inkosi mayibe nathi kule mlayezo kulo message uNkulunkulu mayibe nathi sikhuphukele naye eGolgotha ngoba bakhona besifazane abake bazidela bahamba naye bambheka sosizini kodwa bayakhashana. Kufuneka abomama abayoguqa, kufuneka abomama abayoguqa bakhulume nalo uNkulunkulu ukuthi asihawukela Nkosi izwe lakho entabeni yaseGetsemane. Ithukuthuku zakho zaba njengamaqonsi egazi zaqonsela emhlabathini. Kulo mhlabathi esinyathela kuyo kwaqonsela ithukuthuku zegazi ungakafiki eGolgotha. La khona bake bakuhlabe uhlangothini sasindiswa sina kodwa ithukuthuku zaqala eGetsemane. Ngiyabonga ngicela inkosi ibusise konke. uNkulunkulu asihawukele egameni elihle lomfeli wethu Jesu Kristu. Amen.